So, Sanbona Zamani Zulu Nation. This is Zamani speaking, and we're going to do general medical history from IsiZulu, a manual for healthcare workers by Mthunzi Thusi. You can get this at the medical house, the bookstore. What's it called? Logan's. Logan's bookstore. Yeah. Cool. So, the history, personal details. So, ukona lapha ukona udokotela Carlton, Carlton angazi. Bese khona ukekheleza kumali. So ambuze, so ngubani igama lakhe? What is his name? Ubani igama lakho? And then ngubani igama lakho? Kekheleza. Okay, so ungukekheleza. Yebo. Mina ngubani igama lami? Wena uzamani. Yeah. Mina nginguzamani, wena ungukekheleza. Wena ngubani igama lakho? Igama lami ngingu Dokotela Carlton. Dokotela Carlton. Carlton. Okay. Kodwa igama kahle. Igama lakho, igama lami nginguzamani. So igama lakho ngubani? Igama lami ngingumandla. Ungumandla wena. Okay. So igama lakho ngumandla, igama lakho ngukekheleza ngithi. Yebo. Okay. Futhi igama lami nginguzamani. Igama lami ngingu Brian. Cha, hayi manje. Ngumzulu manje. AmaZulu now. Yeah. Zulu. Yeah, ngumZulu phaka. Exactly. Really Zulu. Really Zulu. Yeah, ngumZulu phaka. Okay. So, awumbuze dokotela, awumbuze, once you ask her, him or her, ukuthi ngubani isibongo sakhe noma ungowakwabani. Ubani isibongo sakho? Ukhumalo. Ukhumalo. Okay. So, mama, ungowakwakhumalo. You are of the Khumalo clan. Yebo. Ungowakwakhumalo. Bese wena dokotela ungowakwaCarlton, angithi. Ngingowakwa Carlton. Nami ngingowakwaMpanza. I'm of the Mpanza clan. Isibongo sami uMpanza. Isibongo sakhe nguThusi. Igama lakhe ngumthunzi. Mthunzi Thusi. So igama nesibongo sakhe ngumthunzi Thusi. Igama nesibongo sami nguzamani Mpanza. Okay. Igama nesibongo sakho ngu kekheleza Khumalo. Okay. Okay. Manje dokotela awumbuze ukuthi, would you ask her, him or her? Awumbuze ukuthi uneminyaka emingaki? She or he has years. Who has years? Which are how many? Uneminyaka emingaki? Kekheleza uneminyaka emingaki? Ngeminyaka engu-24. So you respond, ngineminyaka, I have years, which are 24. Wena uneminyaka engu-24? Yebo. Uneminyaka engu-24 noma engu-26? Ngineminyaka engu-24. Engu-24. Okay, nami ngineminyaka engu-26 mina. Wena uneminyaka emingaki? Dokotela Carlton. Ngineminyaka engu-50. Uneminyaka engu-50? How? Okay, Yeah. okay. Dokotela Carlton. Okay, Uyikhehla, ukhulile, you've grown, yeah. Umkhulu kahle. Was grandfather. Okay. Futhi mama, ukekheleza, can I call you? Ngingakubiza ngukekheleza noma makhumalo? Ukekheleza. Ukekheleza. Wazalwa nini kekheleza? Ngo-1984. Okay, so wazalwa ngo-1984. Yeah. Yeah, okay. Futhi mina ngazalwa, I was born. Ngazalwa ngo-1989 mina. So ngazalwa, yeah, umntwana mina, ngimncane, just little. Wena wazalwa ngo-1984, ngazalwa ngo-1989. Wena wazalwa nini? Ngazalwa What? in 19 Angithi une 50. 65
Yeah, wazalwa ngo-19 55, 65. 65. 1965 1966 noma 65. Okay. Futhi uhlala kuphi Kekheleza? Ngihlala eGlenwood. Uhlala eGlenwood. Okay. So igama sengikhohliwe, I've forgotten. What is igama lakho? Ungubani igama lakho? Kekheleza. I am Ngingu Zamani mina. Kekheleza ngithi. Kekheleza. Yeah. Ukekheleza. So igama lakho of yours Kekheleza, igama lami uZamani. Kodwa futhi igama lakhe ngubani? What is igama lakhe? Igama lakhe uMandla. Umandla. Yeah, igama lakhe nguMandla. Mandla Carlton. Yeah. Okay. So uhlala phi? Uhlala Ngihlala eGlenwood. Uhlala eGlenwood. Okay. Nami ngihlala eGlenwood. Dr. Carlton uhlala kuphi? Ngihlala eOrlando. Orlando. Yeah. Wena uhlala eOrlando. Orlando. Laphaya kude. Very far. Laphaya. Yeah. Uhlala eOrlando. Futhi uvelaphi Kekheleza? Ngivela eRustenburg. Okay. Let's not do this. I don't know what's happening. So uvelaphi? Uvela? Ngivela eRustenburg. Uvela eRustenburg. Okay. Yeah. Mina ngivela eLichtenburg mina. Oh. Ngiyabona. Okay. Nawe Dr. Carlton uvelaphi? Ngivela eSoweto. Uvela Soweto. Manje uhlala eOrlando. Yeah. Okay, ngiyabona ke. Kekheleza ushadile? Cha. Angikashadi. Awukashadi. You have not yet married. So Dr. Carlton ushadile? You're married? Yebo, ngishadile. Ushadile. Okay. So Kekheleza sewa divorce noma udivorceile noma uhlukanisile? Angidivorceile. Oh, awudivorceanga. Awukashadi. Angihlukanisile. Yeah. Awuhlukanisile, awudivorceile. Akusho ukuthi you've not yet married. Awukashadi futhi. Angikashadi. Okay, kuhle. Angishadile. Awushadanga, awushadile, you've not yet married, awukashadi. Yonke leyo nto. Futhi uyasebenza mama? Mama Kekheleza. Cha. Or awusebenzi? Angisebenza. Usafunda? You still studying? Ngiyafunda. Yeah. Yebo. Ngifunda Funda phi? Girls High School. Girls High. Kodwa une 24 wena. So kusho ukuthi ufunda DUT. DUT. Okay. DUT. Ufunda DUT? Ngifunda DUT. Okay. Nawe Dr. Carlton ufunda DUT? Cha. Ngisebenza. Uyasebenza. Okay. Ngizwa kahle. I understand. Ngizwa kahle ba. Dr. Carlton uhola impension? A pension? Cha. Ihola mali. Angizwa? I'm just putting that in there. I don't understand. Angizwa? Ngisebenza kudokotela. Ungudokotela. You can say I'm a doctor. I'm a doctor. Ungudokotela. Yebo. Ngingu dokotela mina? Cha. Angiyena udokotela. Yabona? I'm not. Angiyena udokotela mina. Wena ungudokotela. Ngudokotela. Nawe ungudokotela? Ngifunda accounting, social work. Oh, usafunda social work. Social work. Ngizwa kahle. Okay. Futhi dokotela hayi dokotela. Kekheleza. Usebenzisa isandla sangakuphi uma udla? Okay. Yebo. Usebenzisa isandla sokudla noma isandla sokunxele? Ngisebenzisa isandla sokudla. Sokudla. Se right. Isandla se right, hayi isandla se left. Okay. Okay. So usho ukuthi
Sikhohliwe lapha. Angithi ungumuntu, you're a person. Ungumuntu owesifazane, who is woman. Angithi ungumuntu owesifazane. Yebo. Uthi dokotela ungumuntu owesilisa, angithi. Ngimuntu owesilisa. Yeah, sharp. Nami ngingumuntu owesilisa mina. Nani futhi? Kulungile? Okay. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Okay, usale hamba kahle, hambani kahle. Sala kahle. Uzama. Siyabonga.